Yala Nkosi singadeli. Ey'khathini zobunzima uNkulunkulu wethu siletha uNkulunkulu wethu umndeni wakho ebukhoneni bakho inhliziyo yabo uNkulunkulu wethu bayisondele kuwe ithotshiswe kuwe ingqondo yabo ibuyiswe nguwe uNkulunkulu wethu umoya wabo ulondwe nguwe Baba sibanikela kuwe egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha singona omunye uNkulunkulu ofana nawe wena unguJehova igama lakho ukhona ngezikhathi zonke uthe awusoze wasiyekelela nonyawo kushelele Baba uthembekile empilweni yethu siyabonga egameni likaJesu amen. Sikhona sonke kumsebenzi nje lowabekwayo kakhulu ukuthi thina abaholi okungabheki nophawu ukuthi uphawu lenkinga le thina amabandla siqaphela kakhulu tunaluphi uphawu bese sihlehlela imvama Jesus uNkulunkulu ezwela kwethele kathanda abahlehlela so ke siyacela nje muzwalithi omkhulu waziwayo nasendaweni emphakathini ukuthi sibambisane ngakho konke ngoba sesiqale sisonke sengathi nje singabanyandanye until inkonzo kaMama uze kube seceleni ufike lapha umzimba wakhe uyogcina khona amen ilokho nje ukuningi bazalwane zokuphawula inkosi umusa iyosihlelela njalo uhambo ngosuku amen anazi-ke baholi uma sithandazela nje sidedela umndeni baba ekhaya uNkulunkulu namandla bazosala ekuthanda nokuphula kuleli khaya uNkulunkulu namandla lenkonzo yakho mayiqala Nkosi yethu nomoya
singamandla sikhuluma sizizwe thina sibonge mabenathi Yesu inkosi ukuhlala kuye yebo umnandi unokuphila phakade siyabonga Nkosi Jesu siyabonga Nkosi Jesu siyabonga Nkosi siyabonga Nkosi ukulondoloza kamnandi siyabonga Nkosi Jesu siyabonga Nkosi Yesu Loda ukulondoloza kamnandi Siyaphuma sithini ngake banjwa khona inkonzo Asizobanjwa khona inkonzo yakho singena khona la ethendeni ngena ke la ethendeni
uzobamba inkonzo yila kuzobanjelwa khona inkonzo yakho. Sizobeka la sisi. Banjwe inkonzo yakho. Phakathi siyabonga Nkosi yethu. Siyabonga Nkosi yethu. Ukuhlala kuwe Amen bazalwane. Ngiyabingelela egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Ngokubuka isikhathi, ngicela sesiqala inkonzo ngamama yokugcina. Ngokubuka nje isikhathi ngokukhulula itho. Ngicela uPastor Thabete asebenzele uNkosi sihlangene. Amen. Nkosi sihlangene Yes.
ekukhulekeni. Nkulunkulu Baba siyabonga kuleli hora. Unkulunkulu wena wazozonke isikhathi wewedwa Baba kulondoloza siyagcinwa uNkulunkulu wona injabuliso nasekuseni siphakama sehle thina ngelakho igama elingcwele sibuyela kakhulu usithetheleleke usithetheleleke Baba ke oke Baba izono zethu ke asisithetheleleke Baba Abasunayo getenage oge Baba Babe Manuel Hallelujah Baba Yesu Nkosakale Hallelujah, Baba genane unalendo tana gena umoya umoya oye umoyo ingelege Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen.
amen bazalwane. Emndenini ngithanda ukuthi emndenini uNkulunkulu useduzane kakhulu nabantu abonhliziyo zaphukile. Amen bazalwane. Silana ngokuzovuza umndeni okwamthembu. Amen. Konke esekwenzakele ngaphakathi kwekhaya uNkulunkulu uye ebehlelile. Thina besingazi kodwa uye ebehlelile. Engithanda ukuthi ndeni amukelani konke. Ugulile umama, ugulile kodwa bese kufika isikhathi imizamo yonke ebesenizamile bese ifinyelele egcineni. Angishumayele kodwa ngithanda nje ukuthi kuGenesis uma isihloko sithi ukudala uNkulunkulu udale konke izulu nomhlaba nolwandle nakho konke. Washo ukuthi ngosuku lesikhombisa uma ephumula wadala umuntu. Lithi izile eBhayibheli kodwa izulu lalingakanethi. Lathi izulu malinetha kwenzakala udaka. Mase lenzakele lelo daka wambumba umuntu wase yamphefumulela ngomoya oyingcwele. Yingakho namhlanje umama wethu ubuyela lapho uNkulunkulu amdala khona. Angiyibambi iprogram. Bese ngithi kwabasekhaya ngicela bangilungiselele sisiphumelele. Ngicela asondele abeseduzane alunge ozokhulumela umakhelwane umama Priscilla. Ngicela beseduzane naye alunge futhi umama Sithole ozokhulumela awosisi. Ngicela naye futhi abeseduzane ozokhulumela abantwana usisi Yvonne. Ngicela naye alunge abeseduzane. Ngokuya ngami ngabe njengoba ngikhuluma ngicela ukuthi nje bonke bazoma nje la phambili othi okhulumayo mayiqeda kukhulume lo maqeda kukhulumeka lo siseveni isikhathi nezulu lithi liqala liba ngamandla bese siqede konke. Ngicela nje sihlabelelo nje esihle esizoqhubeka ngaluhlelo. Amen. Osingiqali luhambo lakho Sela
bonke umndeni wakaMthembu imindeni yonke ehlukehlukene indawo ngeindawo ibingelele umphakathi waseGoli umphakathi waseNatali ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha amen. Angimudeke kangako angimdala kangako ngiyingane kodwa bathe khulumela abomndeni wakaHlatshwayo. Usisi ukhulele emndenini wakaHlatshwayo eNatali Mnambithi ezalwa umamkhulu uSelina ebezalwa uMilele ezalwa uNtobolongwane uMazikalala egane kaHlatshwayo. Usisi simazi kakhulu ukhulele kakhulu eNatali emndenini waseNatali. Nangu umamncane wakhe ukhona namhlanje umamncane dadewabo uSelina ukhona kanye nabantwana bakhe bakhulu. Sikhona sonke sizongcwaba ithambo lami. Sithi ahambe kahle usisi. Akhonze phambili asikhonzele phambili kwabanye sebehambile. Abheke ikhaya abheke usisi. Usisi bebengani mawele. Bebahamba la behamba khona beze Natali bahamba naye nabantwana. La hamba khona kuphi bahamba bonke beze nabantwana. Simazi kakhulu. Sicela ukuthi mayesehambile aphenduke abheke usisi nabantu bakhe. Azi ukuthi ushiye usisi umshiye nabantwana ambheke. Ngiyabonga kakhulu sesibonga akudingwa nasibani okuJesu lilanga akudingwa Angimboni makhelwane bonke ababhaliwe lana abomndeni angibaboni kuze ibe lula ngicela sindluleni noma sebefikile futhi ngicela kungababizi ngicela kungasababizi ngoba bebazi ukuthi basohlelweni engizocela nje ukuthi siqhubeke and then abaholi bakhona bazoduduza ngezwi ngoba vele okubalulekile izwi konke kuyomisa kodwa izwi lona lohlale limile ngokukhulu nje ukuyithoba makhelwane awuqhamukanga angeke usabizwa noma ungaqhamuka ozoduduza umama wethu awuqhamukanga futhi noma ungaqhamuka angeke usabizwa ngicela akukho kungabi enhlizweni ungaphatheki kabi sibuka nje isikhathi kodwa nje izwi yilo nje elibalulekile amen ngicela ingoma ngubani ongangithiya Oh
Emasu Jehovah, ngiyabingelela ubuholi egameni kaJesu. Haleluya. Abazalwane bonke umndeni ngokukhethekile egameni kaJesu. Haleluya. Cha bazalwane, nami ngizokhuluma kancane njengenhlangano yeZPC izionprayer.com. Umama besinaye nangi futhi nomama sinaye kule nhlangano. So ke sinhlangano njena engakhethe ibala lomuntu. Haleluya. Ukube ngiyaqedelela ngabe ngithi yafela abazimvama. Akubonga igama lenkosi. Amen. Kule nhlangano nje wonke umuntu wamukelekile ukuthi ezongena. Alibonga igama lenkosi. Futhi asibandlululani ngamabandla njengoba sikhona lapha. Asisho ukuthi umzalwane ngoba besinayo yithi sizongcwaba kodwa nje silandela iprotocol yebandla akhonza kulo. Thina silandele ngemuva. So ke bazalwane okuningeke ngikusho kodwa nje umuntu ofuna ukwazi ngenhlangano sikhona angeza ezobuza simchazele ngenhlangano ngoba ngiyahlonipha izwi likaNkulunkulu ngoba lithe iBhayibheli konke kuzodlula kodwa izwi likaNkulunkulu limi phakade. Ufuna ukwazi ngenhlangano nje sikhona la eDobsonville la esikhona kodwa nje abala eSnake bangabuza umama uzobatshela ngenhlangano ukuthi ihamba kanjani. Angifuni ungathi siyachoma bazalwane. Inhlangano iZPC sikhona ku-African Bank. Ujoyina nje ku-African Bank ngo-25 uye noma kuyiphi African Bank after that une-10,000 ukuthi makuvele into enje uya ku-African Bank ufika uthola i-10,000 uncwatshwe. Angithi ngithe angichomi bazalwane kodwa bengisho nje ukuthi cha umama lo usenawo 10,000 lo me ku-African Bank ukuthi naye makufike ngoba bazalwane sinenkinga. Yeah. Siphelile isikhathi sokuthi makushoniwe kuthiwa ibandla likolekela umuntu okhonza nalo kodwa ekhona amathuba evulekile abantu bethathe kancane izinto. Siphelile isikhathi mholi sokuthi konje simncoba kanjani asihlanganiseni ukudla le nhlangano ikhona ku-African Bank just ujoyina ngo-25 any African Bank ufika usho ukuthi under ZPC keep u-25 every month ngo-10,000 nje muhle makuvela izinto ezinje uyaclaima uyancwatshela sidla kamnandi alibonga. Siyabonga abazalwane, siyabonga kubaba uNqumalo. 25 uJonya iZPC African Bank ile bazalwane akhohle ubaba kusinikeze account number. Uzoye African Bank ufika. Okay. Amen. Siyabonga abazalwane. Iyaqhubeka iprogram yethu. Sokubiza umama wethu umama Sibeko. Baba Wemvuselelo. wena umijalo Baba mlondolozi wena umijalo Baba mlondolozi wena umijalo Baba mlondolozi wena umijalo Amazikuqumizilo
ngiyabingelela ebuholini ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngibingelela ibandla likaJehova ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela umndeni, ngiyanibingelela mndeni ngegama likaJesu. Ngithi useyinkosi namanje, athi kubo bonke oThixo akekho yofana naye, akekho futhi othembeke njengaye. Singabomama esivele Khwezi, abomama bangolosibili esazibona ukuthi into zasemhlabeni ziyaphela kodwa elakhe limi kunaphakade. Sabonisana singabomama ukuthi noma masiyene esikolweni kahle kahle singabomama siyofundisana, siyonikezana amandla ukuthi makunje senza njani. So nami nginezwi ke lana umama umndeni lo noma sikucukizima wena uminjalo, noma sikucukizima wena uminjalo, baba mlondolozi wena uminjalo. Amen. Inezwi lana nami engithemba ngizwe ukuthi umama wethu sekavelele, umama uhamba nathi. Amen. Mama nginezwi la elakaJoshua lana ethi khona incwadi yomthetho mayingasuka emlonyeni uthi noma izinto zivuka kanjani kodwa incwadi yomthetho mayingasuka emlonyeni. Lana uMoses wayehamba noJoshua endleleni yonke, uMoses uye wayenza imangaliso, uJoshua wayelandela ke yena-ke endleleni ziyenzeka izinto. uJoshua kumele angene manje einyaweni zakaMoses, uyaqala uyasaba unovalo, uthi uJehova mamela Joshua, ungesabi mina ngizokuba nawe, uthi noma phi la uyakhona ngizakuba nawe. Endleleni ziyavuka izinto, uthi mina hayi ngiyasaba, uthi Jehova ungesabi Joshua ngizakuba nawe. So ngizothi kumamami sekahambile umntana kubo usisi wakhe, mama ungesabi, ukhona uJehova, ukhona umelusi omuhle, athi noma ngihamba, athi esigodini sethunzi lokufa, athi mina ngizakuba nawe, athi impela okuhle nomusa kuyakukulandela, kodwa mawuhleli kuhleke mama ukuhlala endlini kaJehova, sizothi noma zivuka izinto ukwazi ukuxhumana naye. So sizothi ngabe noma ngabe sekunje, ukhona umqalisi, ukhona umphelelisi, ukhona umlondolozi wempilo zethu. Uyazi yena konke zonke izinto zilawulwa nguye, emhlabeni ezulwini kulawula yena. Amen. uJesu yengipa amandla okujonga elithi ngizakuba nawe. Haleluya. Emndenini uNkulunkulu uzoba nani. Amen. Encwadini kaJoshua amazwi aqeda ukukhulunywa umama Sibewa. Amen. Abomama bakunqanawe alunge umama Buthelezi ngicela sukuma asondele ngaphambili, umama Msibi naye ngicela asondele ngaphambili, noma Mazwane naye ngicela akusondele ngaphambili. Bomama basenqanawe cela nje ngokubabiza kwabo nje boyi3 bazoma la phambili, makaqeda akhulume kanjalo
Ingale, oh, si, eliyisiphephelo sethu noma sihambe egodini lothuzi kodwa siyazi ukuthi yena uhlale nathi ene futhi yena useduze obanhliziyo ezephukileyo. Mama Mthembu uphephisa nabantwana abala ekhaya. Umamncane siyamazi kakhulu, umamncane ugulile, umamncane ugulile wehla wenyuka naye. Phephisa mama, phephisa, ungasuka endleleni, nendlela iyaqhubeka mama, ayipheleli lana ngokuhamba kamamncane. Akusho ukuthi bese uyekelela konke, indlela iyaqhubeka. Inkosi yokusibusisa. Ukuthula ke bandla. Haleluya. Ngiyanibingelela kazincane ngelihle nelinamandla. Igama lomfowethu Jesu usekhulume kakhulu kuma wami, ngiyathoba ngaphansi kwakhe. Haleluya. Uma esethe alikhe linye igama ebekade singasinda ngalo, ekhona amagama aphakanyiswa kodwa kuleli gama khona ukuphila okungaphakathi. Mina ke ngizothi mndeni wasekhaya ngokukhethekile, duduzekani, phephisani. Ngaphansi kwencwadi uJeremiya lapha ku-17 ku-7 umama wami uthi ningesabi, mina ngizothi ubusisiwe umuntu othemba naye lingoJehova, ngoba noma ngabe lezi zimo sezifike kodwa uyazi yena lapho azophephela khona, futhi asikho nesimo ezizomshintsha. Uthi ezwini lakhe yena yedwa uyadwengula, futhi yena yedwa uyapholisa. Yingakho ngithi mina thina sizothi
ubusisiwe umuntu othemba lakhe linguNkulunkulu nothemba kuNkulunkulu. Akhona amathemba yaphela emhlabeni, kodwa kuleli themba kuvuka amandla amasha, kuleli themba kuvuka konke. Ubona ukuthi indlela isaqhubeka. Ngokusho njalo ngihloniphile my program director, ngiyathoba kuwe ngaphandle nje kokumosha isikhathi. Siyabonga sonke ukuthi nibe nathi. Owethu mama lona siyamazi kakhulu nokuthobeka kwakhe. Sizothi nje good night ngane, sizobonana ekseni ngoba lukhona. Igama elwandlula wonke, igama lomfowethu uJesu. Belingaba khona abantwana basekhaya igama besingabingelela ngalo, kodwa jike aphelelwa amandla linye igama okufanele ukuba sime ngalo. Ngizosho mama Mthembu nomndeni wonke ukuthi uPaul ngelinye lamalanga uthi konke okwangehlelayo kwaveza ukuqhubeka endleleni. Engizosho mntaka baba ukuthi nakulesi sikhathi uncane sehambile, kodwa wakhumbule lamazi ukuthi konke inhlupheko ezikuvelele endleleni kodwa kudingeka ukuqhubeke. Athi obhala kahle kuzo zonke inhlupheko ezisivelelayo azinakulinganiswa nenkazimulo. Kunenkazimulo mntaka baba ekuyona esilindele, kodwa kulaba abakuKristu. Lize lithi ababiziweyo, kepha akubona bonke ababiziweyo, kodwa kukumuntu ukuvuma kwakhe ukuthi uyinkosi nomsindisi. Kodwa kwenzeka ukuba uthi usahamba endleleni amandla besayaphela, kodwa ngimthanda umezo sikhumbuza uPaul ukuthi ababiziweyo ngokwecebo likaJehova azasikhumbuze ngayo ukuthi kufana ukuthi sikunenkazimulo kuyona yona ekhona endleleni. Ngizosho mntaka baba sengibuyele emuva ngiyeza ukuchitha isikhathi ukuhlonipha uprogram director wami uma esasho uJob uthi kungenzeka konke. iBhayibheli liyasikhumbuza ukuthi thina kahle kahle kudingeka ukuba si-understand. Uthi kungenzeka konke, kodwa lona icebo likaJehova alinakusishwa umuntu. Yakungane besisamdinga ukuthi abe khona, kodwa ngenxa yecebo. Kodwa ngizosho mntaka baba ukuthi uhlale kuloyo ndawo. Kuyahambeka endleleni, inhlobo zethu ziyashiya, kodwa ngizokusho ukuthi umamncane ulifezile uqhatho lakhe, kepha sekusele kwemntaka baba ukuthi bese uyabambelela esisekelweni esinguKristu, bese uyakwazi ukuthi uqhubeke endleleni uze ungamdeli uNkulunkulu ngoba wena kahle kahle bewazi. Uyasikhumbuza uPaul ukhuluma ngokwazi ukuthi thina siyazi esingabeli yokholwa ukuthi ngisho noma inhlupheko zikhona kodwa zingeze sikhashana, kodwa zinakulinganiswa nenkazimulo Yesu. Amen. Haleluya. Ngiyabingelela abathandekayo. Haleluya. Ngegama elihle lomfelo wami uJesu. Ngibonga ukufika endaweni yokuyila uJesus lapho ngithanda khona ukuthi izwi likaNkulunkulu liyasiphula enhlizweni zethu. Silizwe ngathi siyaqala ukulizwa. Ngizothi mama wami sowuhleli kanjena lithe izwi lapha kumahubo 23:3 lithi ubuyisa umphefumulo ngenxa nje yegama lakho. Ngiyathemba sithandwa sami uhleli egameni likaJesu. Ngenxa yakhe nje yena yedwa uJesu umphefumulo wakho usalahlekile manje uzobuyiswa. Haleluya. Kunemhlabelelo engangiuhlabelele ekhaya kodwa angingiuhlabelele. Amazwi akhona ukuthi athi ube nokuthula nasemphefumulweni. Yonke imicabango efika enhlizweni ibuswe umoya okaNkulunkulu. Khona wena uyolungiselwa inkonzo ephezulu. Duduzekani imndeni, duduzeni ibandla lonke. uNkulunkulu aniphasa nisekele nidlule kulobukhulu ngegama likaJesu. Siyabonga bazalwane isihlabelelo, manje siyabonga nakubo mama ngezi abathe basinikeza lona. Sekuzoba isikhathi sabaholi manje, sekuzoba isikhathi sezi. Ngaphambi kokuthi singene esikhathini sabaholi, kodwa ngicela ukuthi Sithandi azosifundela i-obituary kamamncane. Amen.
Ngikholisile ngisimthembu wazalwa ngomhlaka 1929 ngizalwa uMr. Nomthembu esabandula emhlabeni ngizalelwa eMnambithi ngafunda khona eMnambithi ngaze ngaqeda khona isikole ngasuka ngayosebenza eMoli eSharpeville Project ngachitha impilo yami nosisi wami oyedwa nabantwana bakhe abane bangibheka banginakekela kwaze kwafika usuku lwami lokugcina umhlaka 29 uZibandlela 2025 lala kukhulu kakhulu siyohlala sikhulu abamncane. Ngicela ukuqala ngomongameli uNtsele, alunge umholi uMavuso, alandele umholi Sishanga waseYikhobeni, uRev Ntambo naye alunge, umholi futhi uMbatha naye futhi alunge. Siyabingelela abathandekayo egameni kaJesu. Sibingelela ngelihle igama. Amen. Ukhethekile sibingelela ke nomndeni esinawo namhlanje osenza ukuthi sibe la nakule nkonzo kaMama wethu yokugcina esezoya kokuphumula endlini yakhe. Amen. Ngifuna nje ukubuka nje bazalwane nami ngaphambi kokuthi ngikhulume kakhulu. Bengicela ukuthi uhlelo ubhekele nje abaseKorinte beqala ku-15 laphana ku-51 no-52 sizokwazi nje ukuthi uqaphe nathi akuningi ke sizokusho mndeni wakithi kwaMthembu sizothi nje kumama hamba kahle and okuhle ke ngalomndeni ukuthi lokho esikhuluma ngakho siza izinto ezinhle
cabanga ukuthi ukusuka kuyo umama uqobo wonke indima la ekhaya uyayazi ukukhola ukuthi uluyini nokufa imbala uyazi ukuthi ukufa khona emva kokufa yini futhi elandelayo. Amen. So ke akusiza indaba ezintsha. Yebo bayakhala. Yebo ngeke uhlale ungakhali. Ke lathi ke izwi uJohane lo Jesu uma efika ethola amantombazane ababili athi hayi Jesu ukuba ubukhona umne wethu ngaba kafana. Lithi ke izwi uJesu naye wakwathi ukukhala ekhaliswa ukuthi bekumngani wakhe amthandayo. Ngoba ukuba umuntu owaziwayo noyisihlobo akupheli aqedwa lutho. Kohlale nje kumile phakathi. Uthi ke hayi bathi nje ukuba ubukhona. Uthi ke yena hayi angishongo yini kini ukuthi abafe bekholwe egameni lami bayovuka. Haleluya. Uma silala esikholwa silelwa lokho bazalwane ngoba inkolo ayibizi ukuthi singavelelwa inhlupheko. Inkolo ayibizi ukuthi singavelelwa ukufa. Inkolo ayibizi ukuthi singalambi. Kodwa ke silela ukuthi emva kwendlala sizuzane. Cela nje ukubukela dadewethu. 51 Bekani nyanitshela imfihlakalo asikulala sonke yepha siyakuguqulwa sonke. 52 Nesikhashanyana ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina ngokuba icilongo liyakukhala abafileyo bavuswe bengenakubona thina siguqulwe. Nanti izwi nami engishiyayo phakathi kwekhaya nasemndenini nalokuthi ke ifayili kaMama ivaliwe noma sesingakhuluma kangakanani ngaye kodwa ke akusekho okusongasiza thina kangaka. Kodwa ke sesilwela ukuthi abantu okufanele basizakale ilaba abasela abasemuva ukuthi emva kwalokhu benza njani. Amen. Ngoba ke lithi ke izwi bhekani asikulala sonke asukulala sonke. Haleluya. Kodwa ukuvuka siyovusa sonke. Lithi ke izwi lenkosi liyokhala icilongo. Ya amen. Abaleleyo lithi ke bayovuka. Amen. Kodwa ke lathi ke lapho kwabaseKorinte thina sonke simele ukubonakalisa phambi kwesihlalo sobukhosi. Bese ke sehlulelwa njengalokho esikwenzile sisemzimbeni. Sobe simemezela ukuthi ke emva komzimba olalayo lukhona uvuko. Haleluya. Uvuko lolu olumenyezelwe eTestamentini ledala laze labuya uJesu kufika kaJesu walivuselela. Haleluya. Ebese ethi Jesu hayi mina angizange ukuzochitha kodwa ngizogcwalisa ngoba ke lamenyezela uDaniela athi ke bonke abalele emhlabathini othuli bayovuka. Haleluya. Bese ke lithi la namhlanje la ke lithi izwi uma kukhala icilongo lithi bhekani ngiyanitshela ukuthi ke uma kukhala icilongo bonke abaleleyo bayovuka. Sizothi abala ekhaya ngaleli izwi nje abazi ukuthi emva kokulala noma emva kokufa kukhona ukuvuka. Inkosi yomusa inibusise. Amen. Balandele umholi mavuso ngicela nje balandele isihlabelelo umndeni wasekhaya. Ngiyasaba ukukhuluma nomndeni ngoba ngiyazi ukuthi makubhekane nalesi simo esinje awuzwa kahle ucabanga okuningi okukhona uvuka izinto eziningi ekhaya ukuthi ngabe lo msebenzi uhambe kahle na. Manje kodwa nje kunezwi la abahaba mafunda uchapter 3 like lathi ke umprofeti mayebhala lapho wathi ke noma ngabe ke izimvu zifa noma ngabe sokungatheli lutho ke kodwa thina sizohlala ke sidumise inkosi. Kodwa ke manje ke injongo yami ukuzokhuluma nebandla la ngaphakathi. Angithanda ukukhuluma nomndeni. Uma uLukas ebhala incwadi yakhe kunendoda akhuluma ngayo uJesu ukuthi ke yayinamadodana enye yamadodana yathi kuba baba ngipho okwami ngiphume ngihambe. Yahamba yashiya ikhaya. Lithi ke esekweni sekuqedile konke. Lithi ke leli iBhayibheli kwavuka kuyo mafunda 17 wakhona ke la ithi khona ke sekusile kuyo yase lithi ke konje ke ekhaya lika baba kunako konke buka mina ngiyalambana ngaphandle ngiyobuyela kubaba. Lithi ke leli verse elinye lithi ke ithathe ibuyele ekhaya uyise mayeyibona uthe mayeyibona wagijima wayanga wayihlabela ithole wayeseyiphande ngisho indandatho.
ngizothi-ke ngaphakathi endlini kaNkulunkulu bakhona baphumile endlini kaNkulunkulu bangekho endlini kaNkulunkulu basemabandleni akubakhonza kuyo bakhohlwe inkosi uJesu. Ngizothi-ke buyela sihlobo sami kuJesu, uyakhumbulana uJesu, uyakwamukela. Asibuyeleni kuNkulunkulu bafethu, ngoba sesihamba ngokuthi-ke sikuphi, singobani, senzani, senza kanjani. Ngizomema nje ibandla laNkulunkulu ihlobo zami, asibuyeleni kuJesu. Babuthole ngibalekela ukuthi ngikulimaze mfethu, yingakho ngizama ukuthi ngibe mfishane. Asibuyeleni kuJesu, somema ibandla laNkulunkulu, sizomema endlini ngaphakathi endlini, ngoba sesilishumayelelile ivangeli ngaphandle abantu beze endlini kaNkulunkulu, kodwa-ke ngaphakathi endlini simshiyile uNkulunkulu. uNkulunkulu kuzosamukela uthe-ke noma ngabe sezinjani usamukela nazo zonke-ke izimo zethu-ke. uNkulunkulu-ke anibusise kulolu suku lanamhlanje. Ngiyabonga program director. Amen. Hallelujah. Bathandekayo nami ngiyanibingelela ngegama likaJesu. Ngibingelela ubuholi bonke, ngibonge kakhulu ubabu uNxumalo uma echaza inhlangano esinayo nomama makabonga uNkulunkulu. Kunomuqa nje engithanda ukuniqinisa ngawo la kuMateyu bazali bami. Uma uJesu efika enabafundi bakhe uhamba nabo, uma ebabheka uyabatshela uthi nina-ke ningusawoti womhlaba. Haleluya. Uma ewalandela lamagama athi nina ningusawoti womhlaba, bese athi nina ningukukhanya kwezwe. Haleluya. Akekho ongathi uma isibani sesikhanya bese kasifaka ngaphansi kwetafula, kodwa siyabekwa obala ukuze senze njani, sikhanyisele bona. Manje ubusawoti bona uma bungekho kumuntu, lobo busawoti budumele abulahle ngaphandle. Haleluya. Uma ke athi nina ningusawoti, fanele siziqonde ukuthi konke sikwenzayo noma singaba phakathi kwabantu, lapho khona wena muntu kaNkulunkulu fanele ubuzwakale ini ubusawo. Ngithi ngalawo mazwi umuzwa la ekhaya mawuqine, uNkulunkulu sesekhona, nizohlala nisibani esivela kuNkulunkulu. uNkulunkulu akanipha amandla. Amen. Ngisengibingelele nesingaye bazalwane, ngizothi nje nami nangiphiwa lethuba ngizothi kulomndeni lithi iBhayibheli ngelilanga shomani ikhali zonke zikamoya zokwazi ukumelana nempi kaSathane nayisifikile izwe lodwa. Nami ngizocela nje ukulisho, nami ngilishiyele ingane uthi uma mncane la uthi mina ngisekho ezweni bona basezweni, uthi baba bagcine labo ngiphe bona ukuze nabo bahlale belazi noma ngelilanga izogcinwa. Ugcina abazalwane, ugcina usenkosini, ungagcinwa noma ezadini, ugcinwa kamnandi, ugcina nawe usondelana noNkulunkulu uthi noma izinto zivuke endleleni uthi wena no mina ukhona engimkhonzayo engingaya kuye noma ngiyakhoselwa abanikela thiswi ngelinye lamalanga nakuyiwa lithi kuwe kameleni engehla la umuntu ahambayo okhuleka khona. Ngizothi kumama Mthembuse kunje akakhuphukela ekameleni eliphezulu lapha yothi inkosi ngobuwazi ukuthi namuhla thina sizoba nje. Ngiyathoba nami ezwini lenkosi nami ethubeni ekuphelena. Ngiyathoba bayincane. Amen, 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 amen. inkonzo seya ngasemaphethelweni sesibona isikhathi sesokwenza i-praise and worship. Manje sizoyihlanganisa nje futhi nenkonzo yokunikela. Sizothi masenze i-praise and worship nesitsha futhi naso lapho sobe sikhona. Amen. Bese sesiyakusemona ngasesiqela. Ngiyabonga.
nje u2 Samuel chapter 9 sifunde nje uverse 1 verse 1 and 2 lapho nje sikhulume kuleyo ndima leyo into engibambile ukuthi le nkulumo elapha ya kule scripture yiyo engibambile manje. Kukhona esifanele ngicela ukukhuluma direct kuwe mama Mthembu. Ngicela ukuba specific kuwe wena sizozwana kahle uma ngikhuluma ngenzela ukuthi mangithi ngiba specific kuye ngenzela ukuthi mangabe uyashayiseka wazi ukuthi bengingasho kuwe. Mawushayiseka wazi ukuthi uzishayisele nje wena bengingasho kuwe. Ngikhuluma nomama Mthembu direct and ngispecific kuye. Nayi into engicela ukuyisho mama Mthembu. Ukufa akusiko ukuphela kwempilo. Ukufa akusiko ukuphela kwempilo. Number 1. Asibuke kanjena ke. Uma ngabe umama okokuqala ufuna umntwana but kune process okumele adlule kuyo yokuthi abe pregnant. Ukuba pregnant kusho ukuthi kunesikhathi esingange 9 months esenza ukuthi umntwana akwazi ukuba matured. Aprepareke ukuthi uma ezalwa abe sesimeni somuntu ophilayo. Uma kungenzeka azalwe before 9 months uzoba premature. And ukuzalwa it's traumatic because ujwayele impilo le angakaze afike kuyo ngaphandle. Uwazi le eyasesibelethweni ukuthi uma edla udependa kumama. Uma ngabe uyadlala udlala ku safe place le eza kuyo ngaphandle mase kuphume kudlule i9 months then say traumatic. That's why uma ezalwa uyakhala ukuthi sengizendaweni engingayazi nezimo ezikhona izimo engakaze ngahlangana nazo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Number 2 mama Mthembu. Wonke umuntu unesivunguvungu sakhe. Wonke umuntu unesivunguvungu sakhe. uJesu uhamba nabafundi bakhe bawelela ngaphesheya. Bese phakathi emkhunjini noma esikebheni enabafundi bakhe kuvuka isiphepho nayi into engibambayo yena uyalala esiphepheni esivunguvungwini yena uyalala. Ababona isivunguvungu bayakhala bafuna uncedo behamba nomuntu owuncedo. Bafuna uncedo behamba nomuntu owuncedo ophethe uncedo bayakhala bamosha isikhathi bayafuna. Okungilimazayo bahola ukuthi uPeter uke wahamba phezu kwamanzi but uPeter ukhohliwe uma sekunesivunguvungu ukutshela isivunguvungu ukuthi thula. Wamosha isikhathi wafuna uJesu kanti uJesu uthe ngegama lakhe ukuba uPeter ukhumbulile ukuthi kunoJesu la lesivunguvungu mangisitshela sizongilalela egameni likaJesu. Asifunde ngenxa yesikhathi. Asifunde mngoni. U2 Samuel chapter 9. Asifunde nje ngamabomu lamavesi okuqala amabili. Lamavesi okuqala amabili. uDavide wathi usekhona yini osele endlini kaSawuli ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na? Kwakukhona endlini kaSawuli inceku egama layo linguSiba. Bambizela kuDavide. Inkosi yathi kuye, unguSiba na? Wathi, inceku yakho inguye.
ngisebandleni ke manje. Haleluya. Number 1 engubukayo ukwenzelwa umusa. uDavid uya endlini kaSawuli ufuna ukubuyisela umusa. Mama Ntshanga seyinkulu kakhulu le ndima kanti isikhathi asikho besizoyikhuluma kahle but ilento yomusa. Number 1 umusa, number 2 into engibambayo iLodibar. Lodibar, igama Lodibar is a place of death. Lodibar is a place la kunganathemba khona. Is a place la nje yonke into ishabalele khona. Number 3 okungilimazayo Mama Ntshangasi ukuthi lo muntu okuyena okufanele athole umusa akazalwanga elunyonga kodwa kunomuntu empino wamdropa ena 5 years. Haleluya. Haleluya. Akazalwanga elunyonga but mayesefuneka kukhona owaziyo ukuthi number 1 lo muntu omfunayo ulunyonga ene lo muntu omfunayo indawo akuyo akumelanga nokuthi ngabe ufunwa ubukhosi hayi bazalwane lo muntu ofunwayo walinyazwa ebuntwaneni bakhe. Sinalento Mama Ntshangasi, sinalento Mama Mthembu eyokuthi siyadingana. Asiyi esontweni ngoba siyodressa, asiyi esontweni ngoba siyocula, asiyi esontweni ngoba konke kuhamba kahle kufanele sibonakale ukuthi thina singobani kodwa siye esontweni ngoba siyadingana, singumndeni. Uma ngabe kwenzeka omunye womndeni eba nenkinga kufanele umndeni wakhe ube seduze naye. Amen. Oh, ithi ngehle. Oh, ithi ngehle. Haleluya. Amen. Isikhathi sithi Haleluya. Oh, 2 minutes. Yo. Oh, basiphile isikhathi. Okay, basiphile isikhathi. Mama Mthembu. Amen. Asisiwe umndeni ngoba thina singcono. Siwumndeni ngoba siyadingana. Ebunzimeni kula kufanele sibambisane khona. Sihamba nabantu abasaziyo nasemndenini ukuthi bayosishiya eLodibar. Haleluya. Ngesikhathi sobunzima bayosishiya eLodibar. Basazi nobuthakathaka bethu ukuthi yebo vele singafika kanjani nalo muntu etafuleni because akakwazi nokunyathela ulunyonga. Yebo ngo. Moya ngcwele. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. No, ebandleni asihlanganelanga lezinto zenyama. Kulungile khona bakhokhela 25 rand. But ebandleni asihlanganelanga lezinto zenyama. Ebandleni sihlanganele ukuthi lo wangaphakathi enziwe. Hayi. Lo wangaphakathi akenziwe. Bona noma ungaba muhle kangakanani umzimba uyedelela. Noma ungaba no 25 years ubukeke kahle ume kahle kodwa umzimba uyadelela uyashintsha ikhathi. Yingakho kunesama kunewinter. Yingakho kunobusuku kunemini ngoba inyama uthi uJesu mina ngiwumvini nina ningamagatsha. Uma igatsha likimi li-expectekile ukuthi malithele ngifuna sibukeke nani sike sibiyekelele lingatheli. Ake sihlale kunakulelo lithelayo ukuthi kwalona lithi lithela lingayekwa.
aliye kwalithela linjalo ngoba umnikazi wempilo akekho allergic ehlahleni. Hallelujah. But ufuna ukuthi ulethe izithelo eziphindekile. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uDavid ngifuna ukwenzela umusa ngenxa kaSawuli. Why kwakukhethwa uJonathan in the first place? Why kwakufuneka ukuthi kube uJonathan okuyena ochazayo? Number 1, uJonathan siyamthola ukuthi uyena odirect kuSawuli, uyena ophethe izindaba zonke ezidirect from kuSawuli. Now inkinga engihlangana nayo uZaiba uphethe the negative information ngendaba kaMefiboshethi, uphethe the negative. Hayi bazalwane, sihamba impela sigilana amasonto ahlukane is because of abozaiba basigila mihla namalanga, amashetha ashintshe kuze kube different. It's because uzaiba ukhona ukuchaza ukuthi lo muntu olele la wagcina ngo-2017 esontweni. Lo muntu olele la esontweni akazange akhiphe okweshumi, akazange akhiphe imfana. Zaiba knows the real fact of Mephibosheth. No, it's cut a second. No, yeah, umuntu oyinkinga Uzaiba. That's why angifuni nokumemeza ukuthi elami isonto yini. Hallelujah. Because Uzaiba wazi zonke inkinga zethu. I'll contribute wena. Zaiba knows. Yeah, nase family Uzaiba uyazi ukuthi bekangekho esifeni esidlule sakababa omkhulu. Uzaiba uyazi no isiphiwo sakhe angeke simthathele isiphiwo sakhe, but kuyangikhathaza mholi ukuthi ukuhamba nomuntu okholwayo umethembe ukuthi lo muntu ayikha angeke endleleni angithele ngehlazo, angeke endleleni angithele ngehlazo, kube huye olidayo. Uma kuthiwa kubuyelwe emuva yena uba unumber 1 kwabantu abathelana ngehlazo. Zaiba. Hallelujah. Uzaiba. Moya ingcwele. No, akunankinga. Akunankinga. Asenzeni okuzolungisa. Kulungiselele inyama. Ngoba inyama vele iyadinga silungiselele. But ake singene deeper ekutheni lo muntu ongaphakathi kufuneka enziwe musha imihla ngemihla, kufuneka enziwe musha. Athobhalayo angidangali noma leli dokodo lingadilizwa ngoba nginomuzi ozayo futhi nalo muzi awakhiwanga ngezandla. Then now uma sithi dig deeper sibuka ukudilizwa kwedokodo akufani nokuthi lethembe esikulo kufika umoya uwe sila phakathi. But makudilizwa ledokodo kubiza ukuthi abezayo njengoba bebalibekile kumele babuye masesibuyile egraveyard basitshele ukuthi sesizolidiliza sicela nihlalele ngapha, so that kuzothi uma lidilizwa kungabi nensimbi ezowa ishaya ikhanda lomunye
ebese umuntu ngaphakathi kwethente uyafa. But kufuneka ukuthi uma lidilizwa likwazi ukukhishwa ngendlela eli-installwe ngayo. Amen. Ukuthi uma ngabe seliphansi umuntu usafe ubekwe endaweni ephephile. Yiyo inkinga yokuthi sihlale ekutheni idokodo malidilizwa asikhathali asikhathazeki ngoba siyazi ukuthi sinomuzi ongakhiwanga ngezandla. Ungesabi ngoba ngizokwenzela umusa. Okwakho ukungesabi. Uma i-call ithi woza, uma ekhona okhona ukukuthwala, angithi ulunyonga. Uma ekhona okhona ukukuthwala akulethe etafuleni. Haleluya. Nayi jobe engishayayo ukuthi noma ngilunyonga kodwa mase ngisetafuleni mase ngisetafuleni nongidrophile akasangiboni ukuthi ngilunyonga. Nokudrophile mase usetafuleni ususehlalweni somusa akusekho ukubonakala unyonga. Ukuhlala etafuleni udle namakhosi kukwenza ukuthi noma ngabe bowusezaleni noma ngabe bese kuneyigqibo neyiqedo ezithathiwe ukuthi ayikho esingayikhuluma naye, ayikho esingayenza naye, but ngenxa yomusa kaJonathan, ngenxa yomusa kuDavide azowenza endlini kaSawuli. Lento ithi uSawuli wayeyinkosi, uDavide uyinkosi. Now amakhosi omabili lawe esikhuluma ngawo, but into eyenzekayo umholi kunobukhosi okufanele bufe la. Kunobukhosi, life is fair. Ngesikhathi uphakeme ngapha kukhona ukusheka okushekayo ngapha. Then ngesikhathi ukusheka ngapha kukhona lo phakeme ozobuya zo uplifta la kusheka khona. Umusa, umusa okumele wenziwe endlini kaSawuli wenziwe uDavide. Mawubuyele emuva uyathola ukuthi kwake kwabakhona ukuthi even uSawuli wayefuna ukumbulala uDavide. But uDavide kunabantu esibakhethayo thina, kunabantu uNkulunkulu azigqobele bona. No lento yomusa thina siyazikhethela ukuthi sifuna ukuphathwa ubani, but uNkulunkulu yena uyazigqobela. Akayi nga uthi ucabanga kwakhe akufani nokwethu, and yena ukwenza kwakhe akusikho nokwethu. Ngicela sikhuleke nofisayo ukuthi umusa awuthole kulosuku lwanamhlanje. Noma efike emndenini afike agcwele umusa, abe usawoti ngenxa yomusa. Bengicela sithandaze nomzalwane ofisayo nje ukwamukela umusa egameni lika Jesu. Bangasondela beundertaker mase bekhona sebe ready, bangasondela ibandla lonke lime ngenyawo
ubuholi bonke buzokhuleka mase khulekile bese ubuholi mas utsele nepolisa ubuholi utsele uzosivalela bese u-program director si-director ukuthi siya kuphi abadinga nje umusa ngiyacela sikhulekele baholi egameni likaJesu Baba wena siyabonga ukuthi uNkulunkulu Baba siyabonga ukuthi umusa wakho wanele bonke abantu emhlabeni siyabonga uNkulunkulu ukuthi wena wedwa uyise wemindeni yonke emhlabeni akekho olingana nawe akekho olinganiswa nawe siyabonga Baba ukuthi wena uNkulunkulu uyise wemindeni yonke egameni likaJesu amen Sizobuyisela umusa. uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onothando namanje mini baba wethu. Baba sesifika lapha ke siphuma khona phakathi kwaleli khaya. Na inceke yakho na incekazi yakho uNkulunkulu wethu elelelana. Isazohamba endleleni uthi umhlabelelo hamba noJesu indlela yonke. Hamba njalo indlela yonke ngegama likaJesu waseNazaretha kube phakade amen. Igama lakho lihle Siyawuthatha-ke manje umzimba wakho sisi ikhanda lihambe dadewethu siyongena emotweni nala ekhaya ubuye ube inhloso elihle kubantwana bakho asambe dadewethu uyogibela imoto manje sesikusendlini yakho yokugcina ngiyelekane emotweni elogibele nathi Come on.
bazalwane, siyanibingelela nonke sizosibingelele nesibaficela ukuthi belokhu belindile. Sisise endlini kamama-ke yokugcina kunezi noma ngeke ngisafunde eBhayibhelini eliJohane elithe ngendlaleleni ekhukhwini lami ukuze ngilale ngiphumule ngenzela abafowethu ngoba ngibona icansi basalibeke ngaphezulu ukuthi-ke lelizwi kuba yilona elenza ukuthi umuntu endlalelwe lithi ngendlaleleni icansi ekhukhwini lami ngilale ngiphumule bazohlabelela nje abafowethu ebese ngena yodwa umndeni andlale icansi bese sizokwazi ukuthi emva lokho
Ngizocela nje ubaba wethu uNtsela sibusisele indlu nami emva kwalokho bese ngizongena ezwini lokumehlisa. Ngizocela nje ukuthi na ukuthi vele yaqala ukulala umuntu uzosibusisela, kodwa na ukuthi mhlawumbe ayiqali mhlawumbe sisovele sisibele. Amen. Yaqala. Babona Musa, babona Thato, kusisa Jehova le ndlu eqoshiwe Nkosi, eqoshwa kuthanda Mungu njengokuzimelwana ukuzolala ke lo mzimba lapha azolinda khona ngegama likaJesu bephakade. Amen. Haleluya bazalwane, ngicela ukuthi umfethu ongibambele iBhayibheli ngoba mase asejika bemdala. Amen. Nangithi ngiyalibuka ngithi akangibambele uzongibhekela kumakhosi lapho bazalwane bese ngifundela nje. Bese uzobalinye nje azongifundela lona bese iqeda lapho bese bemhlisa. Right, sizofuna kuMark 6 iverse 29. And then isihloko esiphezulu sithi ukubulawa kaJohane uMbhaphathizi. 29 kwathi ukuba abafundi bakhe bakuze lokho beza bathatha isidumbu sakhe basibeka ethuneni. Inkomola malanga wonke, Yehova nihambe, haleluya, Yehova lesenzuku zonke, Yehova uJesu, Inkomola malanga wonke, Yehova nihambe.
Sekuzongena ezwini-ke lokungcwaba bazalwane, kodwa ngizocela nje ithubo bonke ubuholi obuvumelekile ukuthela abafethu bazongisondezela nje ihalavu bangibekele lona ngaso hlaba nje ihalavu bakhona sithele nje ifoshele li-1 bonke abafethu uzosondela ebese engifundela nami ngoba seKholinte ku-15 ezobamba nje amavesi angizofunda-ke indendende bakwethu kube sengazathi khona abangengizothi abaguquke noma ngokufaka kwamama sizofunda nje incwadi nje emfishane ukuthi umsebenzi kamama usebenzeke ngaze bethi lo mfundisi wami emathuneni wamakaze kwabuya izulu elokhu emile elokhu ekhulumile ethi uzoqalaphi aqale phezulu aze ayogcina phansi ngizokwenza nje amazwi amafishane ukuthi umama alale aphumule endlini yakhe ukuthi abakuzomfundela baba seKholinte. Sofunda kuvesi 42 to 44. Kunjalo nokuvuka kwabafileyo, kuhlanyelwa kunokubola, kuvuswa kungenakubola. Kuhlanyelwa kunokudelwa, kuvuswa kunenkaselo. Kuhlanyelwa kunokuthakathaka, kuvuswa kunamandla. Kuhlanyelwa kungumzimba wemvelo, kuvuswa kungumzimba womoya. Uma ukhona umzimba wemvelo, ukhona nowomoya. Haleluya bazalwane, abafundi bazobe bethela ngazi kumndeni noma uzothela bazothatha ifoshela bayele oli bazoza bazothela thina abafundi sizobe siqhubeka nomndeni mhlawumbe uzobuhleleka.
abanye bajwayele ukubaleka nakunje ubathola sebehleli ngale kodwa nje kuba ngebruwali bengizothi ngibize ukuthi nanifika lena kube khona nama amakesi awu5 njengwaletha ngithi hayi ngibonga insizwa umsebenzi eyisebenze ngawo kodwa ke manje ngibonge nabahlabeleli bazange behle ikhasetha zange liphele lokho esibhalile nami bengizocela nje ukuthi ethubeni engangaleli sithola yedwa umndeni ozophumela nje umndeni bese ngizefana wami lapha Emily nje ngicela ubaba amasondele ngalo bezobusisela nje ngoba besifandisene sonke bengesimsebenzi kababa umntambo yedwa ngoba ubani umsebenzi besibambisene wona oyedwa nje umndeni ozokhulumela umndeni besisondela ubaba bese sibuza bandla abakamthembu nabahlatshwayo bathi hayi bayabonga ukuthi nizobafihlisa ithambo labo le ndawo yalokugcina bayacela nje ukuthi nidlule ngasekhaya sibonge babonga nawe abantu bemoto abasizile abasichasile abantu bemoto lebandla siyabonga phela umsebenzi ongaka sekuwenzile and then cela ukuthi yenidlule ngasekhaya nigeze izandla izothola lokutho okukancane Angisoba-ke ya angisoba. Ozofuna